Hi there, Sanbulani Mulweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Makhumalo uthi bekhona emshadweni kaMayeni njengonkosikazi kaMseleko. Mhlambe-ke incazelo engacishe izwakale ilento engiyicabangayo le ngizoyichaza ekugcineni kwale video. Niyakhumbula ku season 5 la bekhuluma khona ngendaba ye-unit amakhosikazi ewodwa kuze kube kuvela indaba yokuthi ikhona into eyakhulunywa ngoMayeni nge-message or WhatsApp message into efana naleyo. Kodwa indlela eyayikhulunywa ngayo lento etafuleni kukhona uMangwabe noMacele noMakhumalo noMayeni bonke bephelele. Kwaba ukuthi uMakhumalo noMayeni bayaphendulana okuwukuthi vele ke into esobala uMayeni uyazi ukuthi uMakhumalo singazi ukuthi imessage ayiyakubani wayithola kanjani uMayeni ngoba uMakhumalo waze wafika nesolution yokuthi uma usuyitholile into efonini umuntu ekhuluma ngawe kulula ke vele uthathe lowo nikhulume. Wathi uMayeni asikho isidingo because kusuke umuntu ade ehleba yena ubeqalelani kade ehleba. Akusiyo-ke into engifuna ukuthi le engikhulumela phezu kwayo ile nto le abanye abathi bakhona bayibonayo abanye abayiboni ukuthi ikhona lento yokuthi uMakhumalo mabengachaziwe ukuthi phela ngithi manje siyazi ukuthi uMacele first wife second uMayeni ukube-ke akuchaziwe inayo lento ukuthi uMakhumalo ngathi ulaphaya kwi-position yokuba u-second wife. Angeke uze uyinake kodwa ngoba ishow iyashesha ifuna umuntu ozothi mayebuka lento abayikhulumayo uphinde futhi ubalalelisise uphinde ubuke ne-behavior yabo kwishow. Ikhona kodwa lento ukuthi le position kaMayeni ikhona laphaya kuMakhumalo. Angazi noma uMakhumalo ngathini i-respect uMakhumalo anayo kuMacele kuyasho ukuthi umbeka kwi-position yokuba umamkhulu. Mase kuthi amaphutha enziwe uMayeni uvele waveze nje ukuthi uMayeni ukanje and ikhona kubona bobabili uMayeni noMakhumalo into yabo enga-ayinekile. Iyavela-ke manje niyakhumbula nginitshela ukuthi ngibuza kahle kahle ukuthi uma abantu behlukene ngalesikhathi amanzi eshile kuthiwani ngoba phela mayeshile amanzi awekho akuphuzi umuntu. Angithi isisho sezulu sithi la manzi akeme khona aphindane kodwa ngesikhathi engekho abantu abawakha amanzi lapho suke engekho. Ngithini-ke ngenza ukuthi uMakhumalo uqinisile ukuthi yena lezi iy'nhlelo zokulobola kuqalwe ngaye ngesikhathi uMayeni esagowa esethola indaba yokuthi ngo-2002 bekushadwa abantu bemtshela lapha e-mall bethi hayibo sisi walana zibe ziduma yini ungayile emshadweni wakho kanti kushada uMacele. Ngalesikhathi-ke uMayeni ehlehlile ngoba phela uMasawule usondele eduze kaMacele kusho njalo ubaba uMseleko. So uMasawule mayesondele eduze wagijima-ke wathi uyobheka uhusband wakhe e-office mayethi hayibo nangu lo sisi naye le ntombazane. Wayesebenzisa igama lokuthi intombazane hhayi ngoba ngidelela uMakhumalo ngalesa sikhathi ngithi ubesayi-girlfriend kusho yena ku-episode 11 ethi uthandana noMseleko besebenza e-ofisini wafika uMasawule wafike bajwayelana kanti sekunodaba oluthile. Shuthi uMasawule uma efika lapha e-ofisini ethi uzobona uMseleko wakhe uhusband ubona nangu sisi engamqondi kahle izenzo zakhe uthi hayibo wasimala kangaka eduze kwa-husband wami awuze ngapha eceleni sixoxe. Bazwana-ke ngoba ngithi le nto abasitshela yona kuyisho ukuthi bazwana. Shuthi uma bezwana-ke uMasawule noMakhumalo noMseleko bayixoxa leyo ukuthi njengoba uMakhumalo ehlala noMasawule esevele eyi-girlfriend kaMseleko akube khona abakukhiphayo kaKhumalo. Ngicabanga kanjalo. Nayizwa umbono wami ngicabanga kanjalo angisho ukuthi into eyenzekile ngoba phela ishow isazoveza ngempela ukuthi kwenzeka kanjani kube noMayeni oseshade ngaphambi kaMakhumalo kodwa uMakhumalo uthi yena wuye
wayekhona lapha emshadweni kaMayeni esewunkosikazi kaMsele waze wakha nezindlu. Manje le period uMaSawule akhona ngayo, angithi uMayeni akekho, uMakhumalo uyasondela-ke kuMaSawule bayahlala. Le ngize ngithi mina bengifisa ukwazi ukuthi ngesikhathi uMayeni engekho uMakhumalo bekuphi. Ngaze nganenzela isibonelo se-marathon ukuthi abantu abagijimayo esemuva uyambona ukuthi lo phambili uyakhathala, kodwa nalo phambili uyawuza umzimba wakho ukuthi hayi bo, nawa amandla engiphelela, aqale phansi ayikhuthaze. uMayeni-ke noMakhumalo because uMayeni uhlehlile, mayehlehla uMakhumalo wahamba yohlala noMaSawule, mayehlala noMaSawule uMaSawule kuzothiwani, ngihleli nengane kwasha kwacima kanjani, noMsele kuba kwenzake. Bamfihlela uMacele ngoba phela shuthi yiyo le emise umshado kaMakhumalo kwangena okaMayeni before uMakhumalo seyikhishiwe into ethile. Ngiyacabanga-ke, ngiyayicabangela ukuthi kuyinto efana njengaleyo, njengoba kwasekuqaleni ngangiyicabangile ukuthi hayibo, uMaSawule unkosikazi o-before uMayeni and uMaSawule uhlale noMakhumalo. Kwenzakaleni-ke kwaba uMayeni oshadwa before uMakhumalo, kanti uMakhumalo ehlala noMaSawule. Nokuthi why uMsele ku-season 1 engabanga specific ukuthi uMakhumalo noMangwabe ubazi ngamuphi unyaka ukuhlangana nabo. Imishado siyeza ukuthi seku-14 years kubona bobabili because kwi-birthday kampi lo ushilo uMakhumalo ukuthi umshado wakhe uqeda umnyaka u-14, ngapha noMangwabe usho into efanayo, kodwa ukuhlangana hayi basifihlele. Yikho ngihlaze ngithi kuMangwabe noMakhumalo khona into ekhona abangayisho ukuthi kwenzakalani, bafika kanjani o-sisters. Sihle-ke isithembu sababa uMsele kumahle amakhosikazi akhe, ningaze nithi hayi bo senikhuluma kakhulu iy'ndaba zabantu kanjani kanjani. Asigxeki lutho, sithatha into eshiwo i-TV show mase siyaxoxa ngayo, kodwa nje kuMakhumalo noMangwabe khona into ebuye ingathi kwenzakalani, wabatholaphi? Ngoba sithi uMakhumalo angazi uMaSawule wamthola e-office. Bathini ngithi ubaba uMsele noMakhumalo bathi bebenzani e-office? Yini le yabona uMaSawule uma efika e-office wasabona ukuthi khona ukushaya amanzi la. Niyabona lawa amamuvi lawaya, la mavidiyo lawa nawe masu ulahlekelwe umoya wokulunga uhambe uyowalunguza kuthiwe wife, yabona wife simo esifana naleso. Lezi kade besisho ku-episode 11 yasisithi uNkulunkulu ungashiyi siyaphi lapho. Cha phela ngeke nawe abantu bethi sasithandana i-office. Office kube kuba nesikhathi sama-lunch nje nama-tea break, yabona into efana naleyo. Kube futhi uMakhumalo kuleyana-ke uyayixoxa la ku-social media. Manje siyambona ukuthi uMakhumalo wayolidlula yini ithuba. Ngiyayidlalela bazalwane, ngiyadlala. Siyawathanda amakhosikazi kababa uMsele siyawathanda amakhosikazi ababa uMsele konke, kodwa le yaMakhumalo noMayeni asikayizwa kahle. Sizoyithola mase beqhubeka because ayakapheli i-show, u-season 6 usaqhubeka. Sizwe nje uMakhumalo esithusa ukuthi huye owenze konke lokho okukhona emzumba izindlu eziyelwe huye. Yeyi Makhumalo, ngingaka uMakhumalo njalo ngoba phela uMakhumalo uyena o-youngest wife. Ngiyeza kulaba abazothi njalo awuncomi, ngisazomncoma uMakhumalo, ngizonenzela ividiyo ende kakhulu ngibala nje nami ngendlela engibona ngayo izinto ezinhle ezenziwa uMakhumalo. Yebo-ke okwamanje sisababaza leyesigaxa, kodwa-ke nganitshela ngathi mina amanzi mayemile asuke engekho. Manje leyo minyaka ibalwa kanjani ngoba phela awekho lawo manzi, akuphuzi muntu. Uzobala uthini engekho ama-activities abantu abawenzayo ukuthi basothandweni? Ngibuza le yaMsele noMayeni ukuthi njengoba bake bahlukana, ngalesi sikhathi behlukene bebethini? Kodwa nina niyasibona nalesi sikhathi behlukene, mina angisaqondi ukuthi khona bahlukane kahle
hle. Nizwile laphaya ku-20 years kaMacele ethi wathola ifoni yayinama-message amaningi, ayeyakuba ama-message. Waphela uMacele ushade kuqala, walandelwa uMasawule. Ubani-ke lo besebhalelwe ama-message amaningi le acasula uMacele? Futhi uMacele-ke uthi yena wafika kungekho muntu, kodwa uMpumelelo wa-2001, uMacele ushade ngo-2002. Angisho ukuthi ngithini, ngiyasho nje. Hhayi ziyashisa iy'ndaba zalaphaya. Kodwa nithini-ke nina enihlebayo senithi-ke uMasawule uyena obeyi-favourite. Ngisho kanjani engekho? Angisho ukuthi ngithini. Nithi uMasawule uyena obethandwa kakhulu, kodwa uMasawule akekho. Nithini nina kahle kahle lapha enihlebayo emagrupini? Manithi uMasawule kuyavela ukuthi yena wayeyintandokazi, kodwa akekho uMasawule. Nkosi yami, uNkulunkulu usixolele izono abanye abantu abahlebayo ngoba sinathi angazi ukuthi angazi leyo nkulumo yabo ukuthi ithini. Vale-ke le video la, ozoxabana nami indaba yakhe. Indaba yakhe. Ngiyabonga i-support, ngiyabonga angiqedi. Thank you so much. I love you and appreciate you. Bye bye.